Hello. Sabona ninjani? Saphela njani? Ngikhona sisindisiwe la. Yebo. Hayi ngiyabonga ukuthi ngicile ngithole. Bekade ngitshela umngane wami uBotsotho ukuthi wena wangisisa. Oh. Mshuthi wesisi ngithenga idli yokuxhaso sisi. Yeah, ngathi ngikhuluma nokwamanje. Ukhuluma nomhlongo. Nomhlongo? Yeah. Oh yeah. Bekufuna ukwazi sisi ukuthi mshuthi mhlawumbe ngathola kanjani usizo ukuze nami ngicine ngithengile umuntu. Okay. Usuthi umuntu uzothenga? Yeah, ukuthi u3 ngisayibonile ukuthi besashothi leyo 3 bese ukuthi kathi ku-evaluate kancane mshuthi le mbili emibili vele ngine-interest ukuthi ngicile ngiyithekile. Ngakwenza leyo ukuthi ngiyeza inamba la uzokhuluma khona nomuntu ozodila the-application yakho. Angiyifuni i-application wesisi ngifuna nje ukuthi kutheke nje ushuthi nje ibheke elikiphe mhlawumbe isamba nje lemboleka yabo. Ngizolikhokhela vele ibheke yabo nje akusite engihamba manga leyo ngizolikhokhela lona ibheke. But into efuna yenzeke funa ukusubmit i-application ngekibhange kunikeza isamba ungagcwalisa nge-application. Ikile lezinto zo-application lezi izona ezihluphayo yabo thina nje kakhulukazi ba utafundile yabo izinto azazogcwalisa uthini. No bazogcwalisela ngocingo bhuti khuleka. Sisi ndiyafuna unika le mali ngoba mhlawumbe indlela ukuthi ningixoshe le. Cha bhuti indlela esisebenza ngayo. Manje imali uzoyithola. Kuya phela ngokuthi uyiphathe kanjani ngaseyimalini nawo. Boje uyiphatha kanjani lapho bawujola kanje baba nenkinga nalokho mhlawumbe. Ma unemali nje buke wayiboleka phambilini uthi uyikhokhe kahle noma. Njengoba bashonisa kanje abashonisa abaselokishini bakwazi babona lapho. Bangayibona nje mhlawumbe imali kaMdlethe ukuthi kayithatha. Sobheka kuma-bureau. Kuphi? Laba badila nalezo imali. Umdlethe ubebhalisiwe sombona naye. Ya uMdlethe uyaziyo abantu njengoba ngikhokhela uMdlethe ukuze kwazi ukuthi mhlawumbe ningatholi. Ngase kube njalo. Umathena ngingambona naye. Ule fluke. Oh, wow, shame yazi bekuzokuphathela lokuzana nembizo ukujuba uzoba right yazi. Hayi. Oh, akulungile. Mhlawumbe singabonana kanjalo ukuze mhlawumbe okunike le mali. Kodwa asebenza nje afuna kube usugcwalisile i-application angithi mina ngikhuluma nawe njengamanje. Bekufuna ukuthi mina wena ufuna ubatshele back wona ukuthi wena umhlongo uboleke imali engaka. Mase wena uyithathe le mali yabo. Mina mhlawumbe uyinike mina ngizokhokhela sengikhokhela wena. Ethi wena vele usebenza khona ebank. Angeke kuphumelele lokho. Cha angithi wena bayakuthemba vele bayakwazi wena. Awumkoleti uMathe, awumkoleti uDlamini, awumkoleti uBhazuka, awumkoleti uSikhulu. So wena wavela bonke labantu wavela mina bazovela mshuthi ngoba mshuthi khona umshini abaxhuma wona mase bayakuveza ukuthi ukoleta obani. Nto mhlawumbe le chief ifana nasesibukeli kanje bayothakatha ukuthi kuvela ukuthi uthakatha obani kanje. Shuthi nami ngifaka lapho ke lapha. Manje ngisho ukuthi ngoba vele wena ukoleta ibuntu bekithi mhlawumbe ungibolekele le mali. Ushuthi la ngumhlo noma uze nami kuhambe nami ukuze bebone ukuthi ngikhona hayi ukuthi lapho uyithathela wena le mali. Ngifike ngihlale phansi kuthiwa nayi imali mhlongo sikunika yona mase kuthiwa ibuyise kangaka ke. Njoba ngiphinde ngizame nasemateksini lapha ngiyabo ngikade umsebenzi zokwazi ukuthi ngibuyisele lo mali ngoba kahle kahle ngiseba business lamatekisi. Yeah. Yes ukuthi ichaza kanjalo kodwa ke ufuna indlule kwenyathelo ezifanelekile yabo. Zifanelekile nje nalezi ezami nje. Hayi. Bana ke sithi ukuze mhlawumbe sikhulume into ukakwazi ukuthi uzongibona noma mhlawumbe kube yini ukubona ungeza la Durban station lapha. Ungasifonela nje. Hayi ngifuna ukuthi ungibone. Mase ungibona lapha ngifaka uBrandwood wami uzobona ucananga umuntu othembekile waqona noma uDouble Maserati nje ubona akusindaba okudlala indoda ehloniphekile yaba. Uthuma isithombe sami kufind incwadi incane lapha nje ukuthi yabo lapha ngiyabonga kanje ngibhala yonke into ngale MD lo ifuna yathi ngibhala ukuthi mhlawumbe ngikubani ngisebenza le business yabo into njengalezi ezokusiza nawe ke thaba. Yeah ngizowenza njalo Okay. Ngiyabonga ube nosuku lehle ngiyakuthanda uyazi. Sindisiwe? Yeah. Ngiyakuthanda uyazi. Sindisiwe? Yeah. You are live on Alex and the Morning Crew. Okay, bye. Prank call on Gagasi 99.5.